Commander Morning, I'm rising up with a very sensitive matter eyenzeke eqala kabusha correctional services. Comrades, into ebuhlungu la ngifonelwa umndeni kaMhlongo oboshwe eqala kabusha uthi uMhlongo uhlaselwe amaphoyisa correctional services ebusukelele amshaya ashiya umndondo uye ngomhla ka3 if I'm not mistaken amshaya angena amshaya uthi ke akukona okokuqala amaphoyisa ahlangene ngithi mangicabanga no complainant ukuthi azobulawelwa eToksini mayiqhubeka ke uthi lento washawa waze waphumela phandle la khona kumemeze zonke iboshwa sebebona ukuthi bayabonwa ukuthi babulala umuntu. So lento ke ingilimazile nje kakhulu emoyeni ngoba unkosikazi wakhe was crying, was in tears when I reported this matter to EMK Labour Desk. And ngithe ngenxa yokwazi ukuthi kwesisikhathi ke kwenzeka iziboshwa zingareport into okuyiyo ngase ngithi ake ngithinte ngoba bathe unommeli wakhe uMhlongo okungumkhizi ngathi ake ngithinte umkhize ke ngizwe umkhizwe confirmed ukuthi uMhlongo washawa maqedana wangayiswa esibhedlela wahlaliswa elimele wahlaliswa waze wayiswa esibhedlela mhla ka11 eshawe mhla ka3. Now ke izinto ziyacomplicate ke lapha kuMhlongo because lapha kuMhlongo izinto icomplicateiswa ukuthi ke manje akanayo indlela kahle impilo ayisekho correct kuye. Uthi ummeli ke eventually the case was open at police station nakhona hayi ngesikhathi nodokotela futhi wathi ngeke akwazi ukubhala any GBH report ngoba uyawosaba ukuthi kuzothiwa akayokufakaza bese yatargeteka ngoba kusho ukuthi nje there are correctional police officers abahlalele lento nje yokubulala iziboshwa ngaphakathi kwa correctional services. So ke after that kubese kuba ke ngifonele umkhize asho umkhize ukuthi impela kwenzakele and amaphoyisa kuze kube manje njoba icase yenzeka mhla ka3 ku-April up until today icase ayikaze anikezwe ucomplainant case yakho ukuthi ushaye futhi hayi ukushawa cishe wabulawa eToksini sikahulumeni. Now lento ishiya nombuzo omningi uqhubeka ke uthi ucomplainant uMhlongo njengamanje impilo yakhe ayikho right, ayikho uyayisabela impilo yakhe kulela ujele laseqala kabusha. Nanokuthi ke icase iyalandelwa ke nathi cabanga ukuthi sizoyilandela ngoba kufanele sifonele amaphoyisa siwabhalele si-check ukuthi what stop ilokuzi case ekufanele ivulwe umuntu wase-South Africa ngamalungelo akhe ukuthi ikwazi ukuthi itheklissheke sazi ukuthi ushawelani umuntu eseboshiwe afuna ukuzobulalelwa eToksini. Sekwenzakele kakhulu lokho sikubonile sikuzwile sinama cases esingawaqhutha whereby abantu behlaselwe eToksini. But ke bengithi mina ke ngizothi ke kithina
ma South Africans umthetho wase South Africa awusifavi at all, and abantu abaphethe umthetho bayawu-abuse. Cabanga amaphoyisa akayivuleli icase, amaphoyisa asempangeni awayivuleli icase. 2, uzoshawa amanye amaphoyisa esengaphakathi ey'tokisini eseva almost useqeda u5 years laphi la esehlaselwa nje repeatedly. Uyabona lonto leyo. So I don't understand. Bengisacela unxele ubani ulokhuze unxele ucommissioner we-correctional services akali-investigate lolu daba, alibuyise futhi alilethe la kwi-MK Labour Desk sizolukhuluma naye, because akwazi ukwenzeka kanje ma-comrade. Sithe sinomthetho kanti umthetho awukho esayidini lethu. So-ke now-ke ilokho-ke ma-comrade, i-investigation isicela bonke abantu abangakwazi ukungenelela kulolu daba, no-commissioner wamaphoyisa angenelele kulolu daba, ne-IP ingenelele, ngoba amaphoyisa akasawenzi umsebenzi wawo. Uyabona, akasawenzi nje umsebenzi wawo amaphoyisa, asevela amaphoyisa angayivuli icase acabange lento eyenzakele eWitbank, umlungu eshaya umuntu wamshaya umuntu, paralyze umuntu eWitbank. Yabo, amaphoyisa didn't open the case, and they were not even bothered ukuthi bavulela umuntu ngoba eshaya umlungu. Waphinda futhi umlungu omunye wama-truck waka-Legend waphinde futhi wakidnapper umuntu. Akukho umuntu okhuluma ngalezi zinto. Amaphoyisa, they are letting us down dismally in terms of attending or in terms of executing umthetho eSouth Africa. So ilokho nje ma-comrade engithi nje kubuhlungu kimi, but there's nothing that I can do. But-ke ngiyayenza follow up, and sibuka lento ethi-ke njengamanje kufanele sibhalele even u-public protector to intervene to these issues. I-MK Labour Desk uphiko okuyilona esireporta kulo izinto lezi ezi-injustices ezenzekayo emphakathini. So Mhlongo, stay strong. Siyazi useva your own sentence, but you didn't deserve ukuthi uphinde uzoshawa. But-ke asibuyele-ke mhlambe-ke sithi-ke sizolinda-ke ummeli ungithembisele ukuthi case is on point, nathi futhi sizolithatha lolu daba sulise phambili ngoba udaba olubucayi kakhulu. Ongakwazi ukusilekelela ngicela ngifonele 071 978 4717. Nakhona futhi lapha ophethe ijele laseqala kabusha ngicela angifonele, because ngiyazi ukuthi njengamanje I've tried so many times ukufonela inamba yalapha eqala kabusha. It's very difficult to get hold of ilokhuze ama-authorities akhona. So kungakho ngeze ngiya kummeli ngiyokhuluma nommeli, umele ayiconfirm i-incident ukuthi yenzakele, ushayiwe umuntu kwi-institution kahulumeni, washawa hayi for the sake of correction, for the sake of killing that person. So-ke we have to deal with this as MK Labour Desk. Sila ukuzocorrecta izwe ngoba izwe kubukeka ngathi selinabantu nje it's an animal farm izwe lase South Africa. So we won't allow that happen. So siyacela Nxesi, the commissioner of amajele correctional services, kuyabheda kuma-correctional services. So ngiyacela ukuthi sikhona siyatholakala ngoba nina nitholakali. 07197 978 4717. Ngiyacela ningifonele quickly MK Labour Desk. Email yakhona ithi mklabourdesk@gmail.com. Mandla wethu phansi ngokucindezela abantu bakithi phansi. Siyabonga comrade.